It's Mega Grace on Vuma FM. It's 5 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lakho namhlanje ekseni bamba sengiyavala. Ngivumela ngikhulume namazama ambalwa nje bese uqala usuku lakho uphuma emsebenzini uphuma esikoleni uqala usuku namhlanje bamba ke sengiyavala. Ngicela ukunikeza ivesi elilodwa nje kuphela Mahubo 50 verse 15. Uthi David call upon Bible call upon me in the day of trouble I will deliver you and you shall glorify me. Mbize ngosuku lwenhlupheko mina ngiyakukhulula wena ke uyakungidumisa. Ufuna ukukhuluma lamazwi nje ambalwa kuphela uthi uNkulunkulu uthi ngibize ngosuku lwenhlupheko bese mina ke uNkulunkulu ngiyakukhulula wena okwakho umsebenzi ukuthi ungidumise masungikhululile. Cela ukuzokhuluma nomuntu namhlanje ekseni odlula usukwini lwakhe lwenhlupheko. Cela ukukhuluma nomuntu namhlanje osothandazile kodwa impendulo akayiboni. Khuluma nomuntu osabathe uyathandaza kunokuba izinto zilungu vele ibone engathi zonakala kakhulu. Uthi namhlanje uNkulunkulu angizokutshela ekseni uthi mbize ngosuku lwakho lwenhlupheko uNkulunkulu ozwayo mayebizwa uNkulunkulu olalelayo makukhona ombizayo. Ngiyazi ukuthi usudlule ezintweni eziningi kodwa ekudluleni kwakhe izintweni eziningi usuke wambiza yena uNkulunkulu esimeni sakho ukuthi angenelele. Ngiyazi omakhelwane bakho bayasazi isimo sakho usuke wabatshela nokhuliki bakho ngesimo sakho wabatshela futhi nabangani bakho ngesimo sakho kodwa umnikazi wempilo yakho yena usuke wamtshela yini ngesimo sakho. Namhlanje ekseni uthi angizokutshela ukuthi mbize ngosuku lwenhlupheko bese yena yakuphendula akukhulula wena kwakho bese uyamdumisa. Angilwazi kusuku lwenhlupheko odlula kulona nenhlupheko obhekene nayo kodwa engikwazi ukuthi uNkulunkulu make wambiza uNkulunkulu ophendulayo bese yakhululana ngoba njalo masimbiza lo uNkulunkulu uvela phendule bese yazikhulula. Kusho yena ke ekseni uthi masimbizeni ngosuku lwethu lwenhlupheko bese yena eyaphendula. Lo uNkulunkulu mina ngeke ngambone ebizwe emandulo ngambone ebizwa uMoses esehlane ngambona ephendula wavula ulwandle olubomvu ngambona ephendula ekhipha amanzi edwaleni ngambona ephendula lo uNkulunkulu ehlisa imvula yemana wadlu Israel ehlane ngimbone lo uNkulunkulu ebizwa waphendula wenza uIsrael impahla zakhe zangaguga ehlane wenza ukuthi nezicathulo abayifakile enyaweni zabo zangaguga ngoba uNkulunkulu othi mayebizwa bese yasabela. Ngizokutshela ke namhlanje ekseni ukuthi mawungambiza nawe esimeni sakho uzosabela. Lo uNkulunkulu ubizwe oShadrach noMeshach noAbednego befaka phakathi esithandweni somlilo lithi uthe mayisebizwa wavele wabonakala eseyindoda yesine ezulazula phakathi esithandweni somlilo ngoba uNkulunkulu uthi mawumbiza bese yasabela. Ngiyacela ekseni umbize esimeni sakho ubone ukuthi ngeke sabele yini. Usho yena wathi ngibize ngosuku lwenhlupheko mina uNkulunkulu ngizakukhulula. Uke wabizwa lo uNkulunkulu oPaul benosila bephakathi ejele phakathi nobusuku bambiza beshayiwe bophigazi kodwa bambiza ngoba kanendaba ukuthi sinjani isimo ithola ukusona make wambiza nje yena uvela sabele bese iyafika esimeni sakho ukuthi isimo sakho sinzima kangakanani ayikho into enzima kuye. Umbiza uphakathi esimeni akakulinda uzuphuma uvela ngene phakathi esimeni sakho bese iyakukhulula. Usho njalo uthi ngibize ngosuku lwenhlupheko bake bambiza ekhana laseGalile kunomshado sekuphela iwayini bambiza wavele wabonakala waseshintsha amanzi aba yiwayini nesakhe isimo esibonakala sinzima kangaka. uNkulunkulu onamandla unamandla ukusishintsha mawumbizile nje ngosuku lwakho lwenhlupheko uzovela asule inyembezi zakho aduduze inhliziyo yakho aqinise nomphefumulo wakho. Mbize phakathi osizini lakho bese vela lo uNkulunkulu namandla ngoba uNkulunkulu ovelayo. Uke wabonakala uDavid ebhekene nebhele nengonyama wavele wehla lo uNkulunkulu wamnikeza amandla uDavid wadwengula ibhele wadwengula ingonyama ngoba uNkulunkulu obizwayo bese yavela bese yesabela. Ngiyacela nawe namhlanje kuseni umbize esimeni sakho. Ngiyazi izinto ayihlangana kwamanje kodwa ke umbize ubone ukuthi ngeke yini evele esimeni sakho uNkulunkulu bese wena uyamdumisa. Ungakhohlwa ukumdumisa mayisekukhululile uNkulunkulu esimeni sakho. Igama lami nguPhumlani ngwakankwanyana isibongo. Wena you are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.